sisazo ngena kule nkonzo yoqala ngifisa ukuthi ngithi kunezinto uNkulunkulu azenza ngamasibomu ezenzela ukupromote ezinye izinto. Kukhona izinto mpostoli ongathi zizodicelela phansi igama lakho kanti ziyasetshenziswa ukuphakamisa igama lakho. Kasibangaka abazongizwa. Bambani bazalwane. Lesikhathi uGoliath ezalwa wayengazi uyise nonina ukuthi khona isikhathi uzalelwe into ethile. Lesikhathi ehlupha ama-Israyeli baleka eziqhwaga. Zikhona iqhwaga zoyizodwa zimsaba zibaleka. Wayeprotectwe uNkulunkulu yena uGoliath lo. Emreservele isikhathi esithize afuna ngaso kuphakama uDavid. Ngizozwa bathe ukukhula kakhulu ke lapha. Uma uDavid ezalwa uzalwa uswaba mdala uGoliath. Empini ebilwa bekunobhuti baka David uDavid engekho elusile. Kuyacaca ukuthi uma uzama ukubala iminyaka ehlukanisa uGoliath noDavid miningi kakhulu. uDavid mhlambe mpostoli ubengaba yilast born kaGoliath. Ake sithi amen. Kodwa uGoliath wagcinwa. Bekhona abakwazi ukukora inxeba bamgeje uGoliath. Bamgejela ukuthi adume ukuthi asikho isikhondla khonde esinjengoGoliath. Kanjengoba eduma nje udumela ukudumisa ozemva kwakhe. Jesu. Uma sekhaya ngiyakhotha nje. Angithi mpostoli thina sesibadala. Awusathi usuku umbushumayela ubuhefuzela kufuna ukukhuluma nje ungathi uyale ukhulume nje uyele. Ziningi into esesibole siyakhuluma nje siyele sikhulume siyele. Ngaxoxa nangomshado nje nangomthembiso wami uzuthi akazoshumayela nizoshumayela. Sesibadala asisatatazeli. Sesiyakhuluma nje. Seshumayela sirelaxile ngoba asayigeje nangephutha inshumayelo kade kwasasibona. Sesikhuluma nje. Asibuye wagcotshwe ekhaya uSamuel umprofeti wabuyela wayolusa. Amen. Ngamanye amazwi wagcotshwe ekhaya uSamuel umprofeti wabuyela kwi-training. Ngoba umuntu kamoya sewuyambona uDavid ukulusa kwakhe bekuyi-training. Ubefundisa ukulusa ngoba vele uzolusa, ubefundisa ukuhola ngoba vele uzohola. Efundisa ukuhamba phezulu kwezimvu, phambi kwezimvu ngoba uzohamba phambi kwabantu. Aningizwa bazalwane. Efundiswa umpostoli ezinye ziyagaxela zigaxela odakeni igaxela ematsheni ayikhiphe ngoba uzolida abantu abazogaxela. Ezinye zizalwe kuqhamuka impisi masinyane izinyane engakwazi ukugijima ngokwalo alibamba aligodle alwe nempisi ngoba unabantu abazoba njalo empilweni abazoba buthakathaka kodwa uyinkosi nakubo labo bantu ababuthakathaka kufuna noma sebezokhandwa ngamatshe yena abathatha abagone athi abasubulawa ngoba kukhona into uNkulunkulu abahlelele yona ngoba kunabantu ababuka imanje lakho kanti uNkulunkulu akabuka imanje lakho ubuka ikusasa lakho. Kunabantu abathi mazikubhedela izinto manje bathi kuphelile ngawe kanti akuphelanga. uNkulunkulu wazi ukubona imanje abone nesiphetho sakho. Awake sithi amen. Wahamba wayosefa walusa izimvu esegcotshiwe. Amen. Esenjani? Kodwa wabuyela kuphi? Esegcotshiwe. Inake le wena umuntu ongathi uzubizo. Bahlupha labantu abezobizo. Akurong kuzobizo. Esegcotshiwe kodwa wabuyela
wathi akapheleli. Amen. Ngoba isiphiwo siyaba khona kodwa uma usiphaka silihlaza siyaqumbisa. Funa siphekwe size sivuthwe. Ngiyakhumbula umpostoli ngeminyaka leya yabo 1990 91 kuphekwa isiphiwo sami. Ngangeke ngihlelwe zingqwele ezaze ngitrainer ukushumayela ngibiziwe ngoba uyabiza ube negift bese bakhona abantu abayiphekayo igift bayipheke ngoba izoyodliwa umhlaba iyaphekwa iphekwe ayiphumi lihlaza iyaphekwa. Awu amen. Yenziwa kanjani igift iyaphekwa. Ingakho siyajabula makuna artist khona omnye umfana okhonza la ekhaya wethunywa. Siyajabula uma kunabantu abanjalo ngoba ukucula italente kodwa kufuneka iartist libe nekhaya la kuphekwa khona lento. La kuphekwa khona lento. Ngalezwakala iartist elisevayo eliphetho elelusiwe nohlanya street kids artist lasemgwaqeni nje nelivele ekhaya laluswe khona. Shonini nithi amen. Wayophekwa wasethunywa ukuthi ahambise ukudla. Angithi impostoli ugcotshiwe uthelwa amafutha inkosi kodwa inkosi esaseva. Uyinkosi kodwa akakabikho kwi-level yokuphatha abantu kodwa uyinkosi. Umpostoli nje ubumbona nje unenkosana, inkosana umfana wakhe lomdala. Inkosana kodwa unefa nje obasikhuluma nje lakhe asembhalisele lona kodwa njengamanje libhilonga kuyise kodwa elakhe kodwa libhilonga kuyise ngoba akakavuthwa ukuthi angakwazi ukuliphatha. Elakhe kodwa ilevel iyaphika ithi elakhe kodwa akulona elakhe kodwa elakhe kodwa akulona kodwa yilo kodwa akulona kodwa yilo lona kodwa hayi kahle kodwa lona yilo. Ufuna khula zafike kwi-level. Awu amen. Ngiyadlula nje bangazi uMongcwele wayengifaka la. Sibuka omnye umfana mpostoli uthi baba sengimdala ngicela unginikeze ifa lesabelo sami. Indaba indoda lohleko niyayazi. Nginike ifa lesabelo esiqondene nami. Ufuna ukuyoyimela. Bayibhele ithi wancengwa. Kodwa bekusekuhle kodwa sinawe. Ngoba kuyabona ukuthi khona into engakabi ilungu kahle kulomfana. Lo mfana wadlebeleka wathi ama right arm ngicela uqondene nami ngiphume ngiyoqhubeka nempilo. Khona abanye impostoli abazokuhlubuka la. Mhlawumbe abanye sebakuhlubuka bathi bezwe into. Ngoba uSathane mayifuna ukuyokuhlinza uvele kwenze sengathi uzwe into. Kuyenzeka into ibe khona kodwa yona leyo nto idinga ukuphathwa. Uamen ushona apha enkonzweni. Kanti uSathane ufuna ukuyokuhlinza. Ufike uphuma la kumpostoli ufike uyibize ngompostoli le. Elimosa umpostoli le mase zikunetha ngoba usuthwele isigqoko esingake sikayihlo. Mase kufuna ubuye uze ekhaya caca uthi khumula isigqoko. Manje asikhumulile. Sewungazufe uyophuza utshwala uvinjwa ukuthi isigqoko osithwele. Ayibo amen. Waphuma wathatha ifa lakhe lonke walichitha lithi iBhayibheli ngokonakala elidla nayifebe kusho iBhayibheli. Egcineni laphela. So ixoxa ngale ndaba ngelinye ilanga ukuthi lokhu ukuthi uthatha ifa ushiya isibusiso inkinga. Kungcono ungabi nafa kodwa ube nani. Ngoba ifa liyaphela kodwa isibusiso asipheli. Ngelanga mpostoli sokhuluma nje ngenhlanhla nesibusiso ukuthi lesi u2 yini le inhlahla nesibusiso. Kuthi akufane ukuthi kube into eyodwa inhlahla nesibusiso. Kuthi akushade cishe kufane nokubekezela nokuyibambezela. Kubekezela nokuyibambezela. Inhlahla nesibusiso kubekezela nokuyibambezela. Kuyenzeka ukuthi ubekezele kanti uyibambezela. Kwenzeka ukuthi uyayibambezela kanti ubekezela kufuna kuvuthwe into zakhe ethi lozoyithola.
nakho siyoxoxa ngelinye ilanga. Baningi namanje abathi babekezele kanti bayibambezele. Ngiphike nje ngisho le etendeni ngishuma lithi ngeke uhlalela indoda yodwa uzube na 8 years 9 years nithandana uzala ingane ezibentathu uzala uzuvalwe akakushadi uthandana nawe uyasebenza ilokho ethu uyazama ilokho uhlezi wena uthi sisuka kude siyavuma niyapi ngoba engathi lolu hambo babe suka eGibhithe abe eKenani engathi nina direction. Amen ukhona kodwa. Angikhulume nje mpostoli ngoba la sine intombi ezinye izindiswa seyithe khula zina abantwana. Ukuba uyazi obungashadi ubanjwe lesi sinkonkonko owasindiswa sikuzalisile. Usindisiwe namanje asikholwa sona uthi ubekeza uthi wena une backbone wena ulokhu uphuma ungena awuphuma ungena siyavuma kodwa ke umile uminani uyapi ngoba ngeke sethwe simbongolo imithwalo emibili uNkulunkulu ufuna ukubusa ngomshado kodwa kunomthwalo uthwele la lahla lo mthwalo ngoba uyindawo omunye mpostoli ubanjwa nje ukuthi ubaba wezingane zami into efika ngishaye tu noma ngithi ngiyagive up azifanele naye kanje kukusiza ngani vele ezakhe kufanele ifane manje utholani ngalokho ukuthi ifana naye ufuna ifane noba ezakhe manje uzobanjwa ukuthi ifana naye mayifana naye wena utholani ngoba baqhubeka bencoma yena bethi hayi uyalazi inxeba wena utholani ake sithi izandla zethu cha ngisabingelela nje ngashumele ngiyabingelela nje mpostoli thina nawe mfowethu sisenyongweni thina masifika le ngesikhathi sokwehlulela sohlulelwa ngempilo ebesiyiphila phinde ehlulela ukuthi sithene ebandleni thina siyobamba ama-Q2 khona iQ end esobe siyibambe na wonke amaqhawe ukuthi ubuphila impilo engcwele na bese kufika kuthiwa usebenze kahle bese kuthiwa nansi enye iQ yokuthi utheni ebandleni manje noma usuwinile ngapha amanzi asagcwala amadodakazi leli dress engisawuliqala lona lengiphatheleni ngifuna ukuthini ngalamasi ngifuna ukuthi man of God ufuna sikhulume ngoba labantu balethe kithi uNkulunkulu ngoba esithemba noma kunye ngabanyanyisa makuliqiniso ukufuna sikukhulume noma ngenza baphume bengajabulanga kodwa uma bephume belizwile iqiniso besizakele kufuna sikukhulume awu amen ngithi ke mina abanye ngifuna sikuvula amehlo nje kulento angizile ukushumayela ngayo uma ongcolo uthi angidlule nje nangu lo sisi mpostoli unezingane eziwu2 uyithole somewhere sekuvela umuntu ofuna ukumthatha ubanjwa ukuthi yena wanquma ukuthi izingane zakhe lezi ngeke akwazi ukuhlukana nazo uright ngokushada akasadingi uzokhulisa lezi izingane zakhe zibe nekusasa elihle lezi izingane uyizingane wadlala ngawe manje uNkulunkulu ufuna ukukubusisa akunika umkhwenyana ubanjwa yilezi izingane uyise wazi owadlala ngawe usubanjwa yilezi izingane uyise wazo owadlala ngawe aningizwa kusho lesi sibongo simelene nawe uyise wazo nazo lezi ngoba lemsesano izwayo yokuthi ngeke usaya phambili ubanjwa yilezi izingane nazo kusho ukuthi ziyakuhlukumeza njengoyise ngoba unjenje uyise nazo sesithi mana wena kufuna ube uMessi so and so usukhesa usuze wayibiza ngesingle parent isidingo singekho ingane mpostoli ezelwe ngephutha lokulala kungashadwanga azimasuvimbi isibusiso sakho osusithola ngoba ususindisiwe ukuthi una 42 years akusho ukuthi ungeshade uzoshada
Ngoba uma unqaba isibuso sifika uzogcina usunenhliziyo embi. Ulabantu abashadile bazenza ngcono babukelela phansi. Unqaba umshado wena wathi uzela unezingane zikasibanibani ongafile owadlala ngawe. Inkosi sikusula inyembezi ikunika indoda eserious ekholwayo esebenzayo ehamba ngesilahla amatende. Awufuni ukuthatha lo mshado futhi. Ekubani iBhayibheli lithe kuwe zithokozisa ngoJehova. Hlala zona uzondle ngokukholeka. Umuntu uyokunika okufiswa inhliziyo yakho. Nasi isibusiso manje siyeza. Indoda ayikasho noma ingane izoyithatha noma ngeke iyithathe. Wena nje. Ngine trauma nje umuntu wesilisa ngine trauma. I-trauma iyidemon. Sekufika isibusiso phuma kwi-trauma ungene kuma blessings wakho ngoba uzoze uthi uloyiwe kanti awuloyanga. Inkosi yakubusisa awuvumi ukubusiseka. Ngiyadlula nje. Amen. Bese kuba yilaba futhi. Angazi ukuthi Nkosi yami usuke njani lo muntu wesifazane obekezelela ukushaywa. Umuntu wesilisa bethandana nje. Shy. Ngifuna uyigade ukuthi kungenzeki kube nebhadi lokuthanda umuntu wedwa kanti yena akakuthandi. Ikhona lo bhadi uthi bese siphukuphukwana. Isilima sibone noma sifa. Ngeke mpostoli umuntu wesilisa indoda imthanda umuntu wesifazane imshaye. Uqhubeke wena uthi uyabekezela. Ubekezela ukushawa. Uthi uyathandaza. Uma ushawa uthandaza uyabaleka. Kuthandazela nje ukushawa. You must run away. Kulobu budlelwano obufile. Shiye phansi isilima lesi. Koqhamuka amadoda anengqondo azokuthatha. Phuma ohlanye ngoba indoda esha umuntu wesifazane uhlanya akaphile ekhanda. Noma ngaba nemali umuntu onemali kodwa onenkinga engqondweni akuhambi kahle. Uyaswenka kodwa uhlanya oluswenkayo kodwa uhlanya lo. Labela ukuthi uyabekezela nje uyaphela. Xebula. Uzohamba iklinikhi mabebuze eklinikhi uqamba amanga. Kunezilwane nje ebusuku mangilele. Ngizwe into engishaya. Ngivele ngivuka umzimba ubomvu. Ushawa yini sisi zilwane uqinisile isilwane ngoba ngeke indoda ishama. Unobudlelwane nesilwane. Phuma kuleyo nto leyo. Ngiyadlula nje. Ngasebenzisa umsakho endaweni wrong. Uyazi mampostoli abantu ababekezela kakhulu ehlushwa indoda bengashadile. Kuhambe kwenzeke buphela ubudlelwane. Maphela ubudlelwane sekuvela indoda yangempela. Caca ukuthi ukubekezela kwaphela. Esabekezelela into engekho. Walinda ibhasi estopini yangafika. Wa give up akuthe ibhasi sekumele sekuze ibhasi la ngempela wathi sikhathele ngamanga ko bhasi ezofika la. Lunga enhlisi. Khona abantu abanjalo. Mase kumele ubekezela usenenhliziyo. Anginasikhathi somuntu wesilisa uqinisile. Saphela. Angimethembi uqinisile. Kwaphela. Abantu besifazana Mpungose ngeke nje ngakhuluma ngathi kabi. Ngikhuluma kabi noma ngikhuluma kahle mangathi iphuma kulobudlelwano ngoba uyagqilaza. Sanifuna ngize ngithini manje? Noma nginisupporta ningibuka kabi noma nginixexebula ningibuka kabi. Ake sithi amen enkonzweni. No. Ungayilibazisi. Ungamana ukugugu ungashadanga kunokuncenga into engamanga. Nikhona bazalwane. Mpostoli, la madoda ashaya abafazi ekushadiwe. Hayi.
Angazi ngizoyithinda indaba lawo bantu. Engathi ngabe umuntu uhlezele eduze kwendoda yakhe ngoba khona namadoda akholwa ashaya abafazi. Wena uzothi ufika kuMsomi ngizobe sengike ngakubamba, uzothi ngizokubamba. Hey, pass up. Ah no honey bengidlala kodwa pass up. Shy bekezela. One day uza kunquma ufe shiya ingane zakhe ezinhle kanje ubekezelela uhlanya lakho la mina ngangabona uhlanya eDanti luhamba livula imqomo sengiyathinteka lobu ufundisa ulungeke kuze kweqe ufuna ukusizana nezinhlanya sengithi kumfana omunye hamba uthengisa inkwa lapha nobisi unike lo yamuntu mayigijima nesinkwe lihuba uthi yalinga uthi hey hlwana nami ungazongihlanyela wena lwanqaba isinkwa esifresh sizohlala olunye standard hone egarage ngangibuye egole ebusuku lumile eduze komqomo liyeme kanje emgqonyeni lumile alikhulumisa umuntu vele uhlanya omunye umama naye wesiyoni wehle eTexini bazothenga ukudla useyalidabukela uyadla uyalishiyela unika umfana wami oyidrive uthi akawulinikeze wathi elinikeza lwavele lwamukela kahle uhlanya isi laseliphenduka laphosa emgqonyeni baqhubeka la ake sithi amen ukusiza umuntu ongasizeki awuhambe bengidlula nje bazalwane laba abasevayo abaseve bangatatazeli ngaphaka ukudla kulihlaza kugcwalisa umoya esiswini ake sithi amen enkonzweni chapter 10 verse number 34 Matthew chapter 10 verse 34 kufundeka kanje isihloko sethu namhlanje sithi umzalwane noMndeni ngamanye amazwi umzalwane nabantu abaseduze kwakhe ngaba umndeni ngaba ama friend ngaba umuntu othi musindiswa bekade iboyfriend yakho noma igirlfriend yakho umzalwane noMndeni wazama ke ma kufundeka kanje ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni angizanga ukuletha ukuthula kepha inkemba qhubeka ma yebo ngize ukuphambanisa umuntu noyise nendodakazi nonina nomalokazana noninazala nezitha zomuntu kuya kuba ngabendlu yakhe othanda uyise nonina kunami kangifanele nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana cela shala uNkulunkulu izandla ngicela sisi unikeze umama umpostoli asibonge izwi lenkosi izwi lenkosi leli bandla lethi amen sivala amehlo Baba siyabonga izwi lakho liphilile siyabongana namhlanje sizokhulumisana nathi sivule inhliziyo zethu ingqondo zethu samukele uNkulunkulu wami ubusikhorethu siqondise lokho kushoyo siyavuma ukuthi sizokwenza egameni lika Jesu coba inceke yakho siyazi baba uthi uyikhethele kulesi sikhathi khuluma ngayo ibe glove uNkulunkulu wena ube isandla uthinte la kufanele uthinte khona ngezwi lakho egameni lika Jesu Kristu amen cela siphinde shala uNkulunkulu izandla futhi namhlanje angizoba mude senginesikhathi ngimile la ngisenze ezinye inkonzo kodwa ke nakho namhlanje ngiphethe njengomlayezo wethu ovela enkosini umuntu uma esindiswa kunezinto nezimo nezimpi abhekana nazo okokuqala
Man of God insindiso isikhiphe embusweni omunye sizongena komunye umbuso. Manje masiphuma kuloya mbuso akekho ke ehlutshukwa ashaya izandla jabule. Kodwa masihlubuke embusweni ngoba imibuso mbili. Kunombuso kaJesu nombuso kaSathane. Ngicela sisho lokho sithi amen. Ma umuntu ephuma ngale engena ngapha abasindiswe ngempela bazonge izidinthini. Ma umuntu esuka ngale eza ngapha kunezimpi zaleso sinyathelo leso. Amen. Ngoba uma sisindiswa ngegaba eziningi esindiswa sikuzo. Ngicela sithi amen. And zonke lezi igaba mama umpostoli zinezimpi. Iqiniso lithi akekho umuntu othi mayisindiswa kushawa izandla lapha aqhamuka khona. Phandle umuntu enhlanhla usindiswa uzalwa yithi singomfundisi. Niyangizwa bazalwane. Kodwa noma kunjalo uzoyithola impi yokuthi usindisiwe. Amen. Ningasho ukuthi ngilethe ukuthula. Masicula sithi ukuthula kulomhlaba wezono. Awu amen. Ngoba ma umukela ivangeli utacula kahle ufundile I have joy, peace and happiness in my soul. Nikhona bazalwane. Uyizwa lento emoyeni wakhe. Lesikhathi wena shenge ujabula ukuthi usindisiwe. Kunabantu abasuke becasuka. Hayi aningizwa bazalwane. Ukusindiswa kwakho mpostoli kulimaza abanye abantu. Uthi ucelebrate wena kunabantu abasuke benqapha bekhala. Ngolesikhathi umuntu esindiswa kuba nabantu abathile abalahlekelwayo ngenxa yensindiso osuku usiyamukela. Uma mpostoli sihamba nalendaba kahle ubuka incwadi yezenzo lithi iBhayibheli kunentombazane eyisangoma. Yayilokhu ihamba ngemuva ilandela uPaul enosila. Ilokhu laba bantu bazinceko zikaNkuluNkulu ezithunywe uNkulunkulu hele. Ayisindisiwe ifaka imiyeko nezinyongo. Laba bantu bayizinceko iyabashumayela. Awazi noma uPaul babesanda kushawa besifuna ukuyicashela isangoma siyabadalula laba bayizinceko kaNkulunkulu. Bible lithoza wacasuka uPaul waphenduka wakhuza lo moya okulentombazana waphuma umoya. Niyangizwa bazalwane. Ngamanye amazwi aphuma amadimoni omngoma yaphila saka intombazana. Uma ufundani bathi iBhayibheli kwasuka impi ekhaya. iBhayibheli alikufihli lithi yasuswa ukuthi abazali bayo babezuza ngobungoma balentombazana. Uyangizwa mpostoli. Kunabantu athi ugula uphethwe isifo sokuthwasa. Uzube emncane ngathi ubanjwe igciwane ngesilona uthwasa nje. Bona bebejabula bethi sadla singasaqala. iBhayibheli lithi uma ufunda kahle iBhayibheli ukuboshwa kaPaul beboshwa noSila ababoshelwanga ukuthi badlwengula. Baboshela ukuthi baphulukisa intombazana. Baqeda inzuzo yabazali bebezuza ngalentombazana. Bakhipha lo moya okubhula. Yavela intombazana yaba umuntu uphaqa. Kwaphela ukuzamula kwaphela ukubhodla kwaphela amakhosi yavele yasopa. Yaqala yezwe ukuthi iphandla ziyanuka izinto ekade ingayiswa. Oh bangaka bangathi amen kodwa bazalwane. Angizanga ukuletha ukuthula kodwa ngilethe inkemba. Ngamanye amazwi makuthiwa kulethwa inkemba kulethwa into ezohlahlela. Kuletha into ezohlukanisa inhloko nesichanti. Kusho ukuthi indodakazi makulethwa inkemba kuzohlukana abantu akade bejola. Sekufika ivangeli lathola omnye langamthola. Lo selithola kusho ukuthi kuhlahlela inkemba. Lesikhathi lona athi ngiyabonga Jesu uyibona intombazana ikhala la. Ikhala sokuthi ibona izono zayo kade kuvangelwa isoka liyanyanya ngale. Ngizoyikhipha yonke lento engenela. Lo ngizoyikhipha yonke le rubbish. Indaba zokuhlola ukuthi kodwa ngifuna ukuyiqeda zithi nya akangazi kahle.
lo ngizoyidraina yonke lento yoMsomi letho uMsomi ufuna ukuyikhipha lo uza ngisazomqaqa lo esongela intombi yakhe esithatha uJesu ngoba phela mayisithatha uJesu intombazana isoka liyasala asibopheli amankonyane nonina amankonyane ayehlukana nonina mase sisindisiwe uma kade simisa imvuselo makungancaphanga abafana kunqapha amantombazana kunqaphe nomama bamathaveli kunqaphe nomama badayisa ihunga sekufika ivangeli imbokode kamagayisa yahlahlela inkemba kwakhona imithombo ezosha kwakhona amathaveli osekuzokwehla imember kade ithenga khona ngoba kufika ivangeli likaJesu angilethanga ukuthula ngenze lento leyo ukuthi usindisiwe ungayithathi kalolo ungacabanga ukuthi ama ice cream akudliwa nama sweets la asisikhathi kaJerry custard lento oyithale oyiqede uthatha intaba uthatha isiphambano athi uJesu akathabatha isiphambano sakhe angilandele uma umuntu ethi uyangithanda akathabatha isiphambano sakhe angenze njani angilandele ngoba umuntu nomuntu ubethelelwe isiphambanweni sakhe ubethelelwe kwesika Jesu ubethelwa kwesakho uthatha ivangeli uthatha isiphambano uthi ngiyofela la ngicela sisho sethi amen enkonzweni uma lifika ivangeli kuxoveka izinto kade kuthiwa kunokuthula ekhaya angikhohlwa mangisindisa umama wathi kufika idungamzi uma sekufika ivangeli ungathi ekhaya kumnandi kunokuthula bese lifikile ivangeli kucaca ukuthi kuyadlalwa la ake sithi amen engozweni kuchithi kuvele kusukuma intombazana ethi sengisindisiwe ukuthi bese ngilobola I'm sorry angeke ngisakwazi ukuhlanganyela naye iBhayibheli lithi masingaboshelwe ejokweni elilodwa nabangakholwa kusuke ngasadlalwa ke lapho intombazana ithatha ucingo ethi ngiyacela bandla ngiyacela ngenhlanhla impahla zakho beyingakasetshenziswa ngiyacela bandla nizothatha konke ngiyacela bandla nizothatha sengisindiswe sengisonto ebandleni labo baba uMsomi sengithatha uJesu sengisindiswe bengicela nizoqoqa konke bandla ngenhlanhla nje konke bandla bekusesekhona konke bandla cela nizothatha konke bandla ngisaphumeleli bandla ukushada nawe bandla I'm sorry ukusho lokho bandla yabe zobandla bangakana athi umfana cathi kuyadlala tangezwa yazi ukuthi wena nozibusheshisa kakhulu akazi lokho usukhuluma kanjalo imvelo noma usuhefuzela khuluma kahle uthi nangikuzwa kufika ivangeli ngamanye amazwi kumoshakele phela lona noMndeni elifike libamba usesi limqoqise mase qoqa zonke iketi zakho qoqa zonke namakwakwa qoqa namaphaca okulala qoqa hamba ekhaya hamba ekhaya lenhlalo oyihlezi la ayiyo hamba ekhaya ukipitile uyifat and set uyaphinga hamba ekhaya sekufika ivangeli ade kukuhle ethi kuhle lifika ivangeli hey liyayixova izinto ivangeli madoda athe kukuhle Nkosi yami kukuhle ayinelwana kufunzwana ukudla kanti wo lifika iphekula ikhuni ivangeli likaJesu lithi mntana makuyona inhlalo le amen lafike lomnye ubaba esitimeleni kwashunyalwa esitimeleni lamhlabizwe ehleli nomfelokazi eKipitini umfelokazi osonta kolunye isonto ongasindisiwe la ihlaba indoda siyalahla umfazi le hlezi nalo mama udayisa utshwala kodwa futhi uyasonta ngolesini faka iphika namakhulu amajazi uyisethenjwa udayisa utshwala ngapha uhleli nendoda yomuntu lafika lathola indoda esitimeleni kwathi kushawa for indoda amehla ebomvu yakhala ehle esitimeleni makufuna kudliwa yangadla athatha isikhaftini sika lo mama yayosichitha yabona sekuyisono konke nje sekuyisono konke yachitha konke yachitha ayichithi ihleka ichithi ikhala ngoba kuyena uthi ulithole kanjani hayi amen
phela iphambano zazi intathu khona abathi basindisiwe kanti babhilonga kulezi iphambano ezimbili ezingala bese bakhona leso siphakathi nendawo leso siphakathi nendawo awu compromise bazalwane ngiyafisa namhlanje ukuthi uthathe igenuine into ongahamba uyinyeza ivangele lishebo into nawo ingabaza oyidawuthi makuthiwa kuyayiwa la ezulwini siyobona khona uyabona lo muntu kwayena uyazi lento uyayingabaza kwena ayiphelele uhafu yashaya insimbi lo baba wangena esitimeleni washona khona lenkosikazi indlela emthanda ngayo wayithi mayifika ivele imkhumula icathula imfakela amanzi abantu ayindishini makushisa ithi akapholisa inyawo ibibeka ubhiya lapha uvule uthela efake inyawo lapha emanzini isalungisa ukudla uyaphuza kancane inyawo ziyaphola la uyayibona lo muntu okulinde kanje uyambona lo muntu ekulinde ngenhliziyo enje mfundisi ekulinde ngenhliziyo emhlophe nihlukane ekseni kuthiwa ntambama ke baby uyabuya umuntu ntambama useyinto nje uthi usondeza amaze inyawo nahlehlisa inyawo hawu wenze njani manje angiphoxa kanga athi ulethukisa kancane hawu sebethe ngenzeni kodwa bangaka bangizwa abazalwane Mpostoli mina ngisho ivangeli malifika kumuntu uyazi ivangeli Mpostoli lihle kodwa liyaphoxa liyaphoxa ivangeli liyaphoxa bayazi abanye khona bangizwa kahle liyaphoxa liyaphoxa ivangeli likwenza ube disorganized weNkulunkulu wami ivangeli avele enzani iqaba kuhlukana kuseni kuhle kwenziwe isikhaftini serious asadliwe sichithiwe ikhona elingaka evuke kuseni lo muntu esikhaftini uyabuya ntamba umuntu yakahaga uyaqabuza uyamqhelisa awu tusondeza obhiya kancane ithi kancane mama kancane ngicela ungithathele iBhayibheli lo mama ayincinzi hawu futhi ngabe usengenwa yisonto shothi sekuzoba nokuthula phela la ekhaya shothi ngabe ubhiya nje bese ngenwa yisonto sekuzoba nokuthula la ekhaya kungena isonto ngena uJesu wayezalo mama neBhayibheli le ayinalo yelalo mama yathi ngicela ungivulele bekufundwa amaHebheru esitimeleni Hebrew 13:4 athi ngicela ungivulele amaHebheru ngoba akekho umuntu okhohlwa yizwi elalishunyalwa mhla iphenduka waphenqa lo mama waphenqa lijwayele nokufundwa neBhayibheli waye ngapha bathi kuseza ngoma ikhona yocina wehla bazathola na Hebheru baseyo walithola ngifundele ukukanana ukukanana makuhla makuhlone funda nakuhlonishwe yibo bonke umbhede ungabi nasisihla ifebe neziphinga uNkulunkulu uyozilahla yasisukuma ngenyawo yathi yilo lelo lingithola esitimeleni yilo lelo yanona uyasonta wayingihlala nawe usonta uphathalela iBhayibheli eliphethe lento wathula siganga iBhayibheli wena ulifunda likutshela sorry sengihamba sekuhlwile uthi hayi noma kuhlwile ngamane ngilale esigangeni kunoma ngilalela wayithatha impahla zakhe ifuhlele esikhwameni sakhe esikhulu ukhonze ekhaya
yasala inkosikazi idinda isililo. Iphathi lam vele ngiphupheka waza sixoxe ayikho into esoyixoxa khonto engene kini. Ngicela sithi amen. Kukhala abanye lo yena uyabonga uthola ivangeli lika Jesu lamhlukanisa nezono. Lo lahlwayo ubone zondwa kanti lo mlahlaya akazenza ungenwe emoyeni wakhe. Yilizwi lakho Nkosi yami sengilambele wena ungena ubuse kimi la ngihlanze emoyeni amabala onke Nkosi yami awungcolisile umoya wami kodwa ngihlanze kuwona namhlanje. Khonto engene. Hayi man, hey mpostoli ingena awingena kuphoxe kosibali. Ivangeli liyekile yaphoxa ivangeli Nkosi. Uthotha osibali bakho lapha bakhonzile kanje. Na intombi yakhe isikhala amehlo seyibomvu. Enkulumeni naye nini mnizengihlu. Akafunda kungilalela nje uthi uJesu. Hey mina ngimazi uJesu oxova umuntu umoya. No, angizange ukuletha ukuthula kodwa ngiletha inkemba ngizohlukanisa. Amen bo. Hayi kuyahlukana bazalwane. Kwenze njani? Kuyahlukana musukuyibambezela hlafuna ishaphisa engazana shukela. Shiya phansi lento musu uthatha uJesu. Uma serious ekuthanda uzoqonda ekhaya ngqo. Athi ngicela ukuzolobola nganeni ngoba ngiyayithanda. Nakhona apho umpostoli kuya size bevangeli ukuthi umuntu umukela usize ba. Yanyithi hayi cha. Bengakuthuma ukuthi ngilobola. Asifani. Ngisekukhanyeni ngenxa kaJesu. Bendisebumnyama. Indoda sengayithola khona esontweni mangayithola ngasengothola uJesu ngihambe ngesule. Kodwa nje ngeke ngikwazi ukuhlanganisa insango neBhayibheli. Ngoba lezi zinto zimbili asifani. Ngizofela endleleni ngeke ngifike la ngiyakhona. Wena umthwalo okufuna ngwethule ngoba sengithatha uhambo olunye. Lalela. Akekho umuntu onganikwa ithuba lesibili. Akekho umuntu onganikwa ithuba lesibili. Ngiyavuma ngidileyile ngiyavuma angiyekiswa ukudileya kade ngangihlezi. Ngithola uJesu. Wathi uJesu lempilo ayihlangani. Amen. Kuna ungavuka endodeni uzoworshipha nathi la. Intombi ihleli ngentombi inswa ihleli ngensizwa wena uyayiqhubekela nje lapho ugcine khona. Wenza nje hairstyle busuphatha iBhayibheli uzenkonzweni. Akhona ko hairstyle church la kuseMount Zion. Izinto ziyasala le ngaphandle sikhonza uJesu. Kunezinto ezinye ezingafiki kuwe sibanjwe ilempilo oyiphila ukholwa uthi uyakholwa into uhlanganisa izinto. iBhayibheli lithi impostoli uJakobe emayizobuso uThixo wawelisa konke. Wawelisa umkakhe ababili, wawelisa namatona kwa12, wawelisa nemfuyo. Nalokho anakho lithi wasesala ebambana noThixo kwaze kwasa. Wathi angeke ngikuyeke ungakangibusisi. Wayengeke afuna isibusiso kunezinto asayibambile. Kodwa wawelisa konke okusenhlizweni yakhe wasala yena yedwa wabambana noThixo kwaze kwasa. Ngicela sithi amen enkonzweni. Ziyasala isala kabuhlungu zisala kuba nesilonda kodwa masiphola leso silonda uyakuza ukuthula uthi hey ade ngihamba ngisheba ivangeli for many years kodwa lokho ngithatha isiqumo sokulahla phansi umthwalo ngashiya phansi imbiza ngiyawuza umoya wami noma ngafa manje ngiyezwa ngiyazazi ngiyapi. Ngizophambanisa umuntu noyise.
ivangeli kuxoveka udaka uchitheka bugayiwe ube ngathi khona oselihlaza mpostoli kanti awulihlaza into engene kuwe. Ingakho lento mayikwehlela ifuna usheshe uphuthume uyoyibika. Iyabikwa lento. Iyabikwa nje umuntu engenwa idlozi, iyabikwa. Musu uyithola hamba uyibike noma uyithola esitimeleni hamba uyibike, uyibike ntambama baqoqa uyibike. Ngicela ukuzobika, ngicela umhlangano ngizobika. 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 Yini? Sengithola uJesu. Sengilaba okuthiwa ba. Yebo. Sengisosindisweni olapha eDube village kwaMsomi. Sengiyaphuma kwangema makathi sonta kwangema kuhlanganiswa izinto sengikwamsomi. Ngisesitimeleni ngezwa lento manje lento ikhulunywa kwaMsomi ngiyakwamsomi osindisweni. Kusuka isidume ekhaya ngizophambanisa umuntu noyise. Uthothi usindiswa nje insizwa athi uyolobola. Fika yana ivangeli. uTimothy ayifaka lento yokushada kwakhe esikalini kucaca ukuthi amen etekele uFarazini la. Ngoba abanye abazi ukuthi usindiswa esazoganwa kanti uThixo usuke ebona ingozi. Aqhubeka omnyangeni nalezi zibi akusibona bonke abanye kuyaqondana ngenhlanhla omnyangeni nezibi azayisole. Uthi awubheka ithuba ngangithole ngasindiswa ngangiyoqala phansi ngikholwe ngithola umuntu okholwa uJesu usinzwe njengami lolu udaka lwami engangena nalo uyangishisa manje. Ngizophambanisa umuntu noyise. Uma selifika lihlukanisa izinto. Ningathi amen. Uma selifika kuhlaphuka itshe mpostoli. Uma selifika kuphuma idwala. Uyabona ukuthi wakhe bese ikhanda lakhe wafa ngenxa kwakungadlalwa lapho. Wayengezela amanabukela uJesu wayezela ivangeli imbokothe ngamagayisa elethi ikakalambe lethi ikutano elethi usamandla lethi umaphosa elethi umasephula elethi umahlikiza elethi umafohla. Mama umpostoli mina ngishole le ntombi nalithola lele kuthiwa nginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu ake sithi amen bazalwane anginamahloni ngalo. Kube insindiso kulabo abakholwa kumJuda nakumGreek kulabo abakholwa yilo ivangeli linamandla. Awudingi motivation udinga lona ngqo ivangeli. Ayalibonga ivangeli bazalwane. I-counseling izama ukuthi ngalona ngqo ivangeli. Phela uma sifike evangelini sifike ICU siyahlinzwa kukhishwa izinto zonke ezingaphakathi. Ake sithi amen bathandekayo. Namuhla mpostoli sinosjola nalo nje abantu bayamotivate wabengasindiswanga. Imotivation ngemuva ivangeli phambili. Phela uma motivate umuntu engasindisiwe unjengomuntu ovala izinyo elinesibungu linembubu uvala izinyo uvala isibungu ngaphakathi. Ufuna uqola izinto zalo ukopolota isibungu ngaphakathi embotsheni. Angithi namhlanje sinenhlanhla amaziyo sebehlanu product ulikhipha ngoba uthanda. Uma ungathandi uyalivala. Niyangizwa bazalwane. Manje kuyishwa ukulivala uvalele into eyenza libe nembobo uyivale ngaphakathi. Shothi inkinga ayikasolveki. Kodwa kufuna ukopolotwe isibungu sobulawo bese kufakwa usimende. Niyangizwa bazalwane. Umuntu othi uyakholwa engasindiswanga angamukelanga ivangeli omotivate ngaphendukile unjengomuntu ofaka iroll on emakhopheni engagezanga. Iroll on awuvuki ngaye ngutsheni. Akuyona yokuvuka uthi uvuka ubusuyihosha uhlekihla amakhwapha. Niyangizwa bazalwane. Iroll on yokuthi musu uye ebhathi kathi uzubhafa bese uhlikihlela ukuthi uzokwazi ukugcina usuku noma ujuluka kodwa unga affecteki ngoba uyifake uclean kodwa uma ufaka iroll on amakhwapheni angageziwe
kuphuma amaphunga amabili, kuphuma le roll on, kuphume nelakho. Ingakho mama umpostoli sinabantu ombili yedwa. Labazo lokuthiwa banamamuthi ilaba abantu ombili yedwa. Unezikhathi zakhe zokudla imhlathi, unezikhathi zakhe zokukholwa, unezikhathi zokuthi angajwayelwa kabi, unezikhathi zokuthi umntwana kaNkulunkulu, unabazalwana abaphiwe, unabazalwana angabaphiwanga, ngoba mbili eyedwa. Azange angene ngesango, azange ziwe izinto, ungene nezinto ngaphakathi. Ngizophambanisa umuntu noyise. Ngizophambanisa umuntu noyise. Noma kuthiwa inkosana kini, wena kade ukhipha umkhonto makuduma izulu. Muso sindisiwe. Mpostoli, asikhulume man. Ingakho ngithi kuyeqala mase uyitholele lento mama, hamba uyobika. Khona ungashaya abantu ngesurprise. Bazothi uyahlanya, bazokushaya futhi nami ngakushaya ngoba sazi wenzani. Hamba uyobika. Sengisi yini yonsindisa ubusuyichaza. Sengenzela ukuthi uma kwenzeka la emndenini. Futhi ngenhlahla kama insindisa sidume kabi yaziwa. Wena ususindiswe nje bavele bekukhothela omnyoze emndenini. No, usuthathe lento yobaba wakho omncane uAaron. Vele uthi yaziwa ngithi uAaron yaziwa. Ingakho mama umpostoli kuyingozi ukuthi ma ungoqala kuyifamily othola ivangeli bese uthola ivangeli lenabukeni ngoba usuku licovela ngeke laziwe. Sengathi makusindiswa umuntu oqala emndeni kusindiswe inkunzi kayihlehla inkayimani inkunzi malanga ngoba lo muntu usuke evula umgwaqo ukuze laba abazokulandela besindiswa bengabe besazilwa izimpi zonke iphelele kuwe ziphelele kuwe izi understand la ikhaya insindisa ukuthi into enjani ibona sebezotshela laba mayithi usindisiwe bethi singakuboni kuhamba ebusuku ngoba sindiswe abahamba ebusuku masidla inyama zethu asikudinga enyameni zethu ngoba leli sonto songelula ayidliwa lezi nyama le uniyezwa bazalwane osindiswe eqala emndenini ushaya ingcwenga azikunene konto yonke ephukele kuwe wenzela isizukulwane sakini esilandelayo. Sindiswa omnye umfana phakathi emndeni ubhuti wami omdala ongakholwa. Yabona wena Linda musu uthatha lento kaSam ngixolisa ushiya igama lami esontweni. Alishiya igama lomuntu omdala libizwa liphela kuthiwa oMS ayibiza into omdala iphelele senkonzweni. Usithathe lento kaSam ungaphoxa into omfowethu. Mfowethu siyamasi ungazophaphela kulento. Ululeko umuntu ongakholwa ophuza ubhema. Ungona into omfowethu. Uyezwa ke. Ungona into mawuzoyona yeka manje. Ungona into omfowethu. Ungona into yomfowethu. Ungonela umfowethu into yakhe. Akusekuqina lento enziwa umfowethu. Sasilwa naye sagcina sayibona. Mudlala yeka lento ungona into yalengane. Engibize ngengane ngengaka ubutho. Ungona into yalengane wena. Lengane lento uyayithatha nzima silwa nayo. Ungona into yalengane. Wena usasondeli kithi masenza into zethu. Uyangizwa? Angisho lutho. Ngoba mawusindiswe eqala emndenini indodakazi kufuna uliphile. Uveza ungqo. Ungalethi lifaka amadimasi. Bethi kuhlaza kanti akuhlaza komnyama. Ulikhumula ibuko. Bebona lona. Ngicela sithi amen Nkosi. Liyethulwa. Njengomuntu engena ubungoma. Uyethulwa. Waphela umuntu mayisesangoma ampostoli. Noma kuthiwa umakoti uganile umzusahlala wonke uhlangane kunobabezala noma umezala kodwa mase kuthiwa umakoti uthweswe isangoma. Isangoma sithwala ekhanda. Isangoma sithwala la ekhanda sibeke duka sibeke lutha sibeke ngisho ihepheni asibeke ngisho iribbon. Isangoma sethwasa siyawuthatha umuzuphathe siba ingqonqo. Ungasashiya ukuthi umakoti kuthiwa umakhosi. Uyangizwa sheke asifihli into yaso. Mase kumele sisuse into zaso zokubhula siqhwakele situle njengoba qhwakele nangumeme siqhwakele kanje obabezala bonke abahleli phansi benebe baphinditha ngaqhwakela amakhosi kuphela. Masithi shawuvume sisikaza ngesho bagwaca obabezala benze nje kusikaza umakoti. Shayishaba
kuphela ukuthi uganela beyingqonqo. Ngisho ukuthi ushade nendoda mayithi ifuna ukuthi kukhandwe umntwana, indoda kufuna iyoshisa impepho ibulala inkukhu, icela emakhosini. Besicela ukuthi ingane yela, sicela ngeke uvele nje uyolala naye, akayenzi leyo nto. Amakhosi kodwa thina esindisiwe siya compromise. Kunabanye la abaze bathi inyama imbangela ihlungu lokuba allergy kweyifundisa bathi kuba allergic, bathi imbangela ihlungu. Inyama yenkomo simbangela ihlungu neyembuzi, usaba ukusho ukuthi usindisiwe. Ufuna ukuyiyeka inyama ngesitsotsi. Uyazwe mpostoli uyazibalekelana, ubalekela izimpi. Kanti akho umuntu ozothola umqhele engayilwanga izimpi. Ivangelo elifake. Ake sithi amen enkozweni. Ngizophambanisa umuntu noyise. Kwasindiswa intombazana eshowe. Yasindiswa isilotsholo. Kwavela kwahlangana abazali. Bathi lo uyahlanya mkhwenyana, uyahlanya. Bozomthwala. Intombazana ibhizi iyathandaza kuyifasting, bazoyithwala, bayithwala ifastile injalo. Fasting ngoyiqaqa phambili. Washo ukuthi babopha omunye umuntu. Wathi uThixo uthula vala umlomo bayeke bakuthathe bakuthwala bayilayishe emontweni. Kanti le phambili ekhaya kuba kwanendoda sebebeka inyanga. Bathi bafuna zomfaka izinto zakhona izizwe lokuthi noma ucabanga umyeka uvela uzusumdabukela. Eyathakatha amadoda. Uzweze ukukhumbula umuntu uzukhala. Ukukhumbula umuntu uzukhala. Moya yezizwe. Moya yezizwe. Ngicela sithi amen. Yeah. Ngiyakuye umoya wezizwe. Bayithatha bayithwala. Wafika inyanga seyikhona. Izoyifaka into zayo ukuthi inganyakazi. Yathi inyanga yasondela izoyigcaba le ntombazane kwayo yakhahlelwa into engayazi. Wabash. Yalala bheka phezulu yafeinda aquleka nya. Yaba kuyikhoma. Yakhahlelwa into engabonwa umuntu ibonwe inyanga yodwa. Nesoka le ntombazane likhamisa umlomo inyanga iwiswa yini manje? Kanti sewathi isibhakela sasezulwini. Sayishanga KO sayidipha phansi. Linamandla ivangeli. Ungesabi manje ungazama ukuyilwela lento oyithethe. Nethi thatha injobe nje uyiphile iyayilwela. Yaqumba yanga. Bayithatha bayisesibhedlela hlala 3 days. Ntombazana ivalelwe lapha. Abayidedeli bathi bayinika udla yabonga. Mayiphaphama ngosuku lesithathu inyanga. Sebeyibuza yini? Hayi baba inyamazana ethu silokhu seyigcinile. Eqhubeka lapho ngoba uthi yaqala waphazamiseka. Bacathi inyanga enesifo sokuwa kathi cha inasi. Hayi ukuthi bibanjwa ama-feeds bekwehla imbokode kamagayisi. Eyehla phezulu yashaya isithombe yahlakaza yakhula yaba indaba. uJesu Kristu uqobo lwakhe amloba kahle uIsaiah athi isandla sika Jehova athi asikafinyezwa ukuba singasindisi, athi nendlebe yakhe athi ayikho nzima ukuba ngezwa. Isandla athi uIsaiah 53 athi ingalo kaJehova yambulelwa bani, athi yakhula njengehlumela phambi kwakhe, yakhula njengempande emhlabathini omile, wathi yasithezela ubuso ngabantu, wathi umuntu ogulwaza ubuhlungu, wathi yebo yalinyazwa. Ake sithi amen bazalwane. Athi yebo yahlupheka uze thina sibe nokuthula, yona yabampofu uze thina sicebe. uJesu Kristu inkosi yamakhosi, indoda yabethola esiphambanweni, abantu bebhekile, ilanga lashona emini, lahluleka ukuyibheka ilenge esiphambanweni, wazama amadwala ahlukana phakathi, amathuna
yavuleka kwadabuka indwangu ethempelini ezenqo yadabuka phakathi inkosi yamakhosi abafile bavuswa. Hayibo inamandla lento lena bazalwane.